in the bank you lose. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uMkhuleko ngiyengoba Madonsela Isibongo. Sila siseThekwini eMercury House, ngizonithatha through i-tour yaseThembeni Medical Center. Yeah, stay tuned. Njengoba ngishilo ukuthi sizonithatha through i-tour yaseThembeni Medical Center. Uma ngabe ubuka ngapha uSmith Street lo si opposite iSathu House, ngala kuleli side engisuka ngakulona uSmith Street osowaziwa ngoAnton Lembede, sisephasejini eli opposite iSathu House. And then uma ngabe uqhamuka ngala ngako workshop si opposite i320 emgaqweni uWest Street. Ungena nje kulelo passage kuno Capitec lapha oyiBranch, ungena ngalo uze straight, then uzowabona amabhodi lapha abhalwe uPhinda Integrated okuDr Mkhize, kube neKwanjilo Dental Care okuMr Yjoy okuDokotela uNjilo. Amabhodi lawo engikhuluma ngawo elikaDokotela uMkhize nelikaDokotela uNjilo abhaliwe ezinhlangothini zombili, ngala libhaliwe noma uqhamuka ngale futhi ubona into efanayo. Njengamanje ke siyahamba sibheke khona eThembeni Medical Center. Ziningi izinto ozoyibona uma ngabe uhamba through kuleli passage, njengoba ubona ngala sino Speedy Loans okuyindawo nayo esakhelene nayo, bese kuba isalon okuyi-Touch of Elegance, okuyenye yezinto ozobona ngazo uma ngabe uza la eThembeni uhamba epassage esikulona. Then mangabe usufika la esaloni ke ila uzobona khona nanga amabhodi ethu akhona, khona amaqaphelo ayikhe okuDokotela wamehlo uDokotela uCele, bese kuba khona ibhodi likaDokotela uNjilo Kwanjilo Dental Care, bese kuba amabhodi lawa abhalwe wonke ama-service esiwa-offerisha la ekhaya eThembeni Medical Center, ngoba akikho ukuthi sidila namehlo namazinyo kuphela, kuningi okunye sidila nakho kufaka phakathi o-occupational therapist, kube khona i-dietitian, kube khona i-social worker, kube khona i-speech therapist, kube khona i-ultrasound,
bese kuba khona ke odokotela la bese ngibabalile owamehlo owamazinyo ne-GP oku-general practitioner. Siyanimukela ke la ekhaya eThembeni Medical Center. Uma ngabe ungena la into yokuqala nje ozoyibona inayo inkosazane enhle indoni yamanzi uNtombikayise Zulu okuyena usisi ohlala la e-reception okuyena ofikela kuyena mangabe ufika akwemukeleke ngesimali esikhulu njengoba umbona nje uNtombikayise Zulu uzakwethu sisebenza naye. Uma ngabe siza la sinegumbi lokuqala elibizwa ngokuthi i-treatment room. La kwenziwa ke amanye ama-services a-offerishwa udokotela uMkhize, ikakhulukazi i-IV drip edume ngokuthi i-glow drip ethandwa kakhulu abantu besifazane. Ilona ke igumbi leli elisethize ukwenza lo msebenzi we-glow drip. Ngala sino Mrs NF Assegayi. Mrs NF Assegayi uyi-ultrasonographer and then igumbi lakhe leli asebenzela kulona uma ngabe esesiza abantu bakhe abasizayo. Kodwa ke kulezi insukwana noma namhlanje sinobhuti la uGift okuyena oyilocum ka Mrs NF Assegayi ombambele njengoba engekho yena esebenzela kwelinye igatsha lakhe. Kodwa ke i-sonographer la kwenziwa ama-scans, pregnancy scans, abdominal ultrasound, pelvis and breast, thyroid scan, njalo njalo. Yonke lawo ma-services la uya-offerisha Mrs NF Assegayi. Uma siphuma sidlulela phambili sithola la udokotela uCele oyi-optometrist noma abanye bathi ke unomehlo uma ngabe bemsukela bathi unomehlo wala ekhaya okudokotela wamehlo. Akekho ke njengoba sifika nje usathathwe yenye indlela ephuthumayo kodwa ilona igumbi lakhe leli asebenzela kulona yibuxhakaxhaka bemshini le ayisebenzisayo ukuhlola abantu amehlo. Lowo udokotela uTP Cele okudokotela wamehlo. La uma ngabe sibuka la sinezibuko ama-frames lawa abantu uma ngabe sebahlolile wathola ukuthi abantu badinga izibuko la basuke sebezokhetha ke ama-frames abawathandayo ebese ke ebenzela lezo zibuko lezo abayicelile nabayithandayo noma abayidingayo. Njengoba ke sesisuka lapha emzini kaMagaye simfice kabi engekho, sizodlulela phambili siyothola udokotela uNjilo kwaNjilo Dental Care okudokotela uYanelisa Joy our dental therapist. Ngiyacela ukuthi sikhuleke, sikhulekile ekhaya dokotela. Iloke igumbi leli lika dokotela uNjilo la ebonela khona ama-patients akhe anenkinga yamazinyo nangakabi nayo inkinga asafuna ukuzobheka ukuthi noma asafisa ukuzonakekela amazinyo awo aza la kubaba uJoy okudokotela uNjilo i-dental therapist yala ekhaya. Yibo ke ubuxhakaxhaka bemshini lobu axilonga ngabo abantu bakhe. Nangu udokotela uYanelisa Joy. Can I ask a question? Why Nina well ngifuna ukubuza khona ngiyasaba kodwa ukubuza sinendaba enkulu. Why ninendaba enkulu la isibhedlela esinjani ngoba thina sazithi ibhedlela kumele sibone ngezinto lezi eziyiphambano. Why la ninendaba enkulu kwenze njani? Ngicela usondele ngakhona if you don't mind kukhombisa ukuthi I'm not speaking in tongues. Ngikhuluma ngento ebonakala. Yeah. Why ninendaba enkulu kulesi sibhedlela senu? Ngicabanga ukuthi le ndawo le inomlando obaleke kakhulu nojule kakhulu oyihlobanisa noNkulunkulu unyazi lwezulu. Ngingathanda kodwa ukuthi kube udokotela uMkhize oyilandayo leyo ndaba ngoba cishe yena ngayilanda kangcono. Mina ngizosuke ngikhe phezulu kanti ijulile indaba yakhona. Hayi siyabona. Kushuthi sesingadlulela ku Dr Mkhize. Sesingadlulela manje siye ku Dokotela uMkhize. Yeah, uCwa.
Siyabonga kakhulu kudokotela uJoy noma udokotela uNjilo. Njengamanje sidlulela phambili kumakhelwane wakhe la udokotela uSG Mkhize, our general practitioner. Okay, before siye khona ngibona khona indle encane khona ngazi dispense mina le. Okay. So what's the significance of these two rooms before siye la kwi GP? Ukuqala nje ngale ndlu ngiyezwa uyibiza ngokuthi indle encane, mhlawumbe incane ngokwakhiwa kodwa iyindlu ebaluleke kakhulu ukuthi ibe khona kakhulukazi endaweni kanjena, ngoba la eThembeni indlela sizama ngayo yonke indlela ukuthi abantu abafika la ekhaya bezosibona noma bezodinga usizo basizakala ngayo yonke indlela abangakwazi ukusizakala ngayo, ukusuka lapha uma ngabe ubona osofa la besinabo noma indlela yokuhlala osofa abenza ukuthi umuntu azizwe comfortable noma azizwe esekhaya. So ke asikwazi ukuthi singathi sinendawo kanjalo kodwa singabi nayo le ndawo le yokuthi abantu bakwazi ukukhululeka, indawo le esayenzela abantu ukuthi uma ngabe befika la baphume zonke inkinga zabo zixazululekile, okufaka phakathi nayo lenkinga. Bese ngala kuse dispensary la ila kuhlala khona izinto izinsiza uma ngabe mhlawumbe umuntu kudingeka ukuthi athole imithi noma athola amaphilisi athize, iyona ndlu le udokotela uMkhize akhendla kuyo njengenyanga enkulu. Lana ke sikudokotela uMkhize egumbini lakhe, sikhulekile Gcwabe. Baba siyabonga ukwemukelela. Lana ke sisegumbini lika dokotela uSG Mkhize, our general practitioner. Baba Gcwabe, ngicabanga ukuthi singacela nje kuyena uGcwabe ukuthi asithathe through ukuthi la kuleli gumbi lakhe wenzani lana, nala nelinye lapha procedure room engicabanga ukuthi ila khona uma ngabe kudinga khona umuntu onento mhlawumbe edinga ioperation. Lona ke igumbi leliya ubaba uMkhize asebenzela kulona imisebenzi kanjalo, kodwa ke ngicabanga ukuthi naye angasichazela kabanzana ngayo le ndawo esingene kuyona. Baba njani? Uyaphila njani? Hayi siyaphila. Manje ngibuka lapha awukwazi ukuthi ungathi indawo enkulu kube khona oqhawe bazothi sengishutha ubaba la. Awubone sengiyibamba nje ukuthi phela angakubizi ngendaba enkulu kube khona indaba enkulu la endini. Manje njengoba sengiyishuthile kushuthi kumele ngingayifaki ivideo la ngoba kuvela ubaba. Njoba ekhona ngisho la ubaba okukhomba ukuthi asimfithi indawo. Shame. Kuthi nami ivideo ngingayifaka unankingi ingoba siphila ngaye. So abantu lokho zokufaka lapha into abantu abazoyibona la. So ubaba ukhona la. And I don't think ngaba khona inkinga mase kuthiwa uyayifaka emavidweni. Hayi ngizwakala. Cha asiqale on a serious note. Konje sikhuluma nobala. Okay, lo okhulumayo uDr Mkhize, igama ngaphi igama lokuthiwa ngusiboniso ekhaya. Siboniso Mkhize ngokufunda ke ngase ngiba uDr Mkhize. Onge general practitioner, udokotela nje ogxila kakhulu ezifeni zonke khona. Okay, so you mentioned that you are a doctor. So you got your, like I don't know. So what does it mean to be a doctor? Uyinyanga basically, or because ngizwethu uyakhendla unesgodlo. So please take me through as if you're speaking with a kid. Okay. So what does it mean to be a doctor and what does it take to be a doctor? Okay. So mina njengoba ngithi nguDr Mkhize nje ngafunda eCuba nakhona akunomlando wakhona singaka kanjani. So ngafunda eCuba ngenza izifundo zami zonke nje khona ngabese ngabuya ngoba mase Cuba uyabuya uze la eSouth Africa uzoqedela izifundo zakho for 18 months ngabese ngiya eVet. So I'm holding a degree ye MPCHB okuyi degree leyo yodokotela balapha. So njengoba ngithi ngiwudokotela ngiyi-GP nje ngiwudokotela wezempilo kakhulukazi ke not angilaphi ngokwendabuko ngilapha ngokwestern. I see. So I heard you mentioning ukuthi wabuzo graduate eVet, but I think I saw your videos at UCT. I don't know if it was you or your friend. Yes, it was me. So please explain that. What was happening there? So months
ngafunda eCuba njengoba ngisho ukuthi iprogram yaseCuba it's a bursary ethola uyofunda eCuba, and then manibuye niqedele emavasithi ahlukene la, so niyakhetha nje ivasithi ofuna oqedela kuyona. Abanye babe se-UP, abanye UKZN, abanye USU, abanye Stellenbosch, UCT kanjalo. So ke ngoba siyiprogram eyodwa kodwa ekugcineni yaseCuba, sithi mase sigraduate ngoba sisuke singeke siqale phansi siflye siye eCuba siyograduate, kube sekwenziwa ke iceremony la eMzansi. So kuyakhethwa ivasithi eyodwa ngalowo nyaka where all graduate angalowo nyaka afundile eCuba azogubhela khona ukugqokiswa kwamajazi. Oh, I see. Oh, so you studied at Cuba Vets, then graduated at UCT. Yes, UCT. Yuthi hlobo kathathu nje ngale medicine. Yeah, eminyakeni ewu6 ngihlobe kathathu. Sheme, kusho uhlobe kathathu ngalowo dokotela iziqu zizini. Ayishe. Siyabonga. So I heard you mentioning ukuthi kwaba nomlando kuya kwakhe eCuba. Yes. I don't know if ngikuzwe kahle, but I think you also emphasized ukuthi uShembe ukhona yonke indawo. Yes. I don't know if lo mlando ngamanje nokusipha mhlambe a glimpse, kodwa ngingathanda mina usiphe konke, kodwa sengibukela isikhathi, kodwa nje ukhululeke. I'd rather have us not finish than ukuthi ishiye part nendawo. So ngiyacela dokotela. So ukuya kwami eCuba ngiye ngonyaka ka 2015, bekumele ngiye 2014. Ma kwenzeka ngingayi ngo-2014, ngathola nje before kuhanje ukuthi ngathi umuntu ngeke azahambe because esikhaleni sami kwasekunento eyenziwe eyisandla senkawuka. So ngabe sengiya kubaba uNyazi lwezulu, ngahanjiswa umfundisi umjoli ongasekho, ngiyobika kubaba ukuthi baba nga-applyela okuye Cuba lapha ngiyofunda imedicine. Ngangenza enye i-degree nje ye-chemical engineering, ngase ngenza unyaka wami wesibili khona. Uyenza ke? Ngangenza e-DUT. So ngifike e-DUT mina 2013 and 14. Yeah. So ngabe sengiyobika kubaba ukuthi bengi-applyele ibhasari yokuyofunda eCuba, manje sengathi kuthiwa angeke ngize ngihambe. Ubaba wangiphindisa kathathu ngibika lento le. Ngisho aphenduka anekelise omunye aphinde abuyele kumina. Okwesithathu wathi banamanga uzohamba eCuba. Kusho uNyazi lwezulu. Ushembe wesihlanu esihlangene ngayo. Yena lo lapha. Ingakho ngithi uShembe uyaphila kithi. Akasikwazi ukumgqiba sithi angaveli kubantu esiyikho ingenqa kaShembe. So ngalo nyaka ka2014 angizange ngize ngihambe. Ngathi ngilele ekhaya ngizwa endabeni kuthiwa abantwana abayofunda eCuba sebeyahamba. Lapho ngilele mina. Angaze ngikhale kanje empilweni yami, ngakhala. Ngathi Shembe uthe kumina banamanga ngizohamba nje. Ngiyakhumbula abanye bengibuza ayibo nakho sithiwa sekuyashintshwa la asahamba. Ngathi mina uthe uShembe ngizohamba. Sengibuka lo nto le ukuthi naba abantu bezongihleka, ngithe kubona mina guaranteed ngizohamba. Waphela unyaka ka2014 ngangahamba, ngaziqhubekela ne-degree yami, ne-diploma yami engangiyenza ye-chemical engineering. Ngithe nje ngingazelele kwabe sengena i-call kwase ku-2015 manje. Ngangibhinje futhi eplantini ngisebenza. Kwangena i-call ethi usafisa yini ukuye eCuba, i-call evela e-district. Ngathi mina yes ngisafisa ukuhamba and vele nganqatshelwe yini ukuthi ngihambe. Bathi bona woza-ke kwi-interview ese-Potchefstroom. Impendulo yami yathi lapha imali anginayo kuze Potchefstroom. Bathi isho ukuthi ukuphi wena thina size kuwena. 2015 angisa-applyanga, ngagcina uku-applya nini ngo-2014 ngabe sengiyeka. Can I ask a question? Yes. So uku-applya, is it a yearly thing or you apply once kuhlale kwi-database or? Ama-forms mayephuma nje uya-applya. Forms mayephuma
uya-apply. Okusho- Ngafike ngaqala 2013 nga-apply kwangalunga, nga-apply futhi 2014 ngabe sengiyayeka. So if you apply and then you don't get a positive response, then they delete your information in a way. I think so, because njengisho 2014 nga-2013 nga-apply and 2013 and 2014 nga-apply futhi, yabo. So mase bekufonela bathi usafuna yini? Ngisafuna yini. Sebeyithathe application yakho, that's where I'm going to. Right. Yeah. So mangithi kubona mina anginayo imali yokuza ePortshepstone, bathi kumina angisho ukuthi ngikuphi, bazoyisondeza ngala engakhona. uShembe ma enza into uyayefune ukusala yedwa uqekelele, akafuni uShembe ukwenza into esixukwini where uzoba confused ma into isiyenze ukuthi mhlambe bekuyinhlanhla vele yami noma vele bese kuyisikhathi sami, ufuna kusale kube uye nawe nalento obhekene nayo. So babe sebeza la eThekwini municipality ema-office akhona, ngaya khona ngangifake inyanga yezulu la, ngabese ngiyokwenza i-interview yami. Kulo interview sengishesha nje, kulo interview leyo ngathola, ngaqeda sahamba ebusuku unyazi lafika kumina lathi Monday shawu 9 usulungile bazokufonela i-interview yakho uyithole 100%. Ngiyaxolisa, yenza lesingaki le interview le? Ngiyenza Friday. Lifika njengoba ku Friday Friday namhlanje. Njengoba sik-interview Njengoba sini-interview namhlanje. Friday unomlando bafowethu. Yabo? So mina anginawo lento because angisiyo umuntu ophuphayo vele noba namaphupho nje, kodwa ngakulalela lokho. Monday ngalunga ngo9 yangena ikhona, kwathiwa angiphuthume ngiyowenza ama-medical test. Sekuthiwa phuthuma, so if you were not ready mhlambe wawungagcina usele. Right. Unyazi lifike kwena lathi mina angibe ready, kushaya u9 sengiready. uBombela mhla etshala wathi isikhathi sokuphuma ngasomphefumulo wami ngiyobheka nginikhumbule manje. Bafowethu. Okay. So ngabe sengahamba ngawenza lokho. Konke okunye kwabo umlando. Namhlanje ngiyudokotela ongawukuba uzubona uShembe uthi menza into yakhe. Uma ethi kumina 2014 banamanga uzohamba. Akakwenzanga ngephuthu uthi ngihamba 2014. Ngisho ngani? Ngisho ngoba bathi abafowethu ababese Cuba ngalo nyaka lowo abaphambili kwethu njalo ngonyaka mase Cuba siyake sibuye sizoletha isipho kubaba, sihlanganisa imali lesithenga isipho njalo nje ngonyaka sisilethe kubaba ukuthi sizobonga ukuthi eCuba siyafunda sisa right. So ngalo unyaka ke igenge yaphambili yabuya kwakuJuly iya kubaba, yayenze isithombe siyasiframe, yafaka ubaba phakathi, yabe befaka amakhandabo la. Yabo, lo sithombe lesabayethu baba na sithina singamagatsha akho, siyinto siyilento esiyona manje noma siseCuba nje kungenqa yakho. Kulo nto leyo ababenzile kwasala ama spaces amathathu kuyona. Babe sebe ethi ubaba nibangakhe eneCuba, eneseCuba manje. Bathi baba siba u33. Wathi ubaba aningakaphelile. Mase seninonke niyoba u36. Ngiyaxolisa ukumisa baba. Kwasala ispace saba like menze format into khona into eyayikhona kuqala ufaka isithombe usiphikumisa nini. So kube no round abavelayo. Yes. So lo nto ababenzile kwasala izibhesi nje zabantathu. Wasethi ubaba nibangakhe eniyeCuba. Bathi bona siu36 siu33. Wathi baba angakaphelele mase ninonke nizoba u36. Ngalo nyaka kwahamba mina ila iprogram yaseCuba eyamakhona. Kwahamba mina uDr Mkhize, kwahamba inkosazane yakaMthethwa uThobekile Mthetho, kwahamba inkosazane yakaNdlovu uNondumiso Ndlovu. Labantu engibabalayo namhlanje bonke bawodokotela. Kwase kuhlanganisa isibalo sika 36.
Ubaba namhlanje uneklinikhi analo esontweni elilekelela amaNazaretha. Yini eyenza ukuthi abe nesibalo sodokotela athi ubasa eCuba? Ingakho mawusibona kuyimhlangano sizinikela akunankokhelo esitholayo. Suke sisebenzela isibusiso nokukhokha inkomo kaShembe, sibonga ukuthi Shembe into wasenzela yona akekho umunye umuntu owayenza. uShembe mayisitomula thina emzini yakithi akasithatha ngoba sasihlaniphile, wasithatha ngoba kwanginento ayefuna ukuyifeza ngathi. Ziningi ingane ezayihlakaniphile ezazingaya ukuyofunda eCuba zibe udokotela, kodwa wakhetha thina. Ingakho njalo makuyimihlangano abantu bonyaza bangahlupheki ngoba odokotela bakhona on site. No, nami ngingafakaza khona isikhathi, I think it was this year or last year. Yes. I think this year or last year. La khona I was stranded. I didn't have clothes, I didn't have umnazaretha, I didn't have indawo yokulala. It was last year, yes. Ne? Ngina indawo yokulala kodwa uba bese shilithi umkhumba usunyakaza lapho. So ngatatazela ngagcina ngithola yena uDr Mkhize, ngamfonela ngathi ngicela ukuye eKenani. Yes. Anginamali futhi so sahamba saya eKenani, wasifika eKenani anginayo indawo yokulala. And futhi okwangimangaza kakhulu ukuthi kwezingelosi zasilethelingo kodwa ngikho-ke lapho. So kwezingelosi zasezulwini zasilethela iy'ngubo zokulala, ngathola itende nomnazaretha engangenawo, ngathola nomnazaretha. Ngaze ngafaka kusho emotweni ebuyele eGoli ngoba impahla zami zazihambe ngephutha. So ngizama ukusho ukuthi lokho okushoyo nami ngi-recipient nje. Yeah. Cha usungasithatha-ke anganoma khona safisa ukusho yini ngejeni yakho to being a medical doctor. Anganoma ngisasebenzisa isingisi right yini, angikho educated njengawe. Kodwa-ke mawukuthi khona okusasalayo ngakusho, kodwa bese ngifisa-ke mina ukubuza ukuthi you could have used igama language esenise Cuba konje yephi? Spanish. You could have used a Spanish word to name this medical center. Yes. But you chose a Zulu word. So yini influence ukuthi uze uthi lapha kusethembeni, because you could have used a Spanish word mase usebenzisa lo ukuthi it's because udokotela wafunde eCuba kuzozwakala ngokuhluka, then that's also marketing, right? But uthe mabuye ekhaya wazosebenzisa igama elizo resonate nanogogo. So in case khona okusalile kujeni yakho to being a medical doctor, ungakuthinta amasudlulela nala engifisa sekhona. Ngiyabonga. Obekusalile nje mfethu ebengizokusho ukuthi kuye kuthi esontweni makuthiwa asisukume sibabaza ngoShembe, ngihlezi ngithi mina ngumsebenzi kaShembe, anginayo eminye imisebenzi engingayisho ehlukile. Mina uqobo lami ngiyumsebenzi kaShembe, engiyikho mina uShembe unyazi lwezulu. Akukho okunye, akho kuhlanipha kwami ongenze ngaba la engikhona noma ngabe ilokho engikho namhlanje. So le gama leli lasethembeni asilikhethanga mfowethu. Yeah, asilikhethanga, liyisipho esivela ezulwini. Isipho esivela enkosini enkulu unyazi lwezulu. Sathi njengoba ubaba eseGoli ngoFebruary saya kubaba siyobika ukuthi sinomcabango wokuvula into ekanje. Sasihlangene nabafowethu uNjilo no Dr Cele, saba nombono ukuthi sifisa emva ukuthi uShembe esesiphila isinkwa, saba nayo yonke lento esinayo, saba nama degree esinayo, kodwa sifisa ukwenza into ezosihlanganisa, ezokwenza ukuthi igama likaShembe liphakama, abantu babone ukuthi uShembe imisebenzi yakhe mingakanani asayenzile emhlabeni. Sikhona thina siumsebenzi wakhe uShembe. Sabe sesihlangana sifisa ukuvula into eyodwa. Sabe siyobika kubaba, baba sinombono ukuthi sifisa ukuvula into eyodwa. Ubaba weseGoli sabika ubaba wase ebuza umbuzo, igama selikhona yini? Sathi baba alingabi khona.
athi siqhubeke sikhulume lalingakobiki igama igama noma sasingenalo. nasenisaba ukuthi Igama sasingenalo nhlobo thina sahlangana nje sifisa ukuba nento ekanje. Inhloso yethu yokuya kubaba sasifisa kubaba ukuthi asiphe igama, kodwa asikhulumanga ngakho. Ubaba into ayasibuza yona, igama besenalo yini. nifike kuyena nifisa ukuthi aniphi igama but Kodwa thina siye ngokuthi sizobika nje ngesifisa ukuthi ubaba mhlawumbe uzovela asiphe igama, kodwa sangakhuluma ngakho ubaba, sasabika nje. Wasibuza oqhathi igama bese kukhona yini, sathi baba asingabi nalo. Athi siqhubeke. Waphinde wasibuza okwesibili uthi kambe igama lenithini, sathi baba besingabi nalo. Okwesithathu sesizohamba wathi baba hayi kulungile iseyophinde ibonaneke. Shembe uthi ngathi sengidla isidlo ngakwazi ukuthi umuntu ngimbuke njengamanzi ebhodleleni ngimbona ukuthi izolo benzani. Ingakho kuthiwa mawuzoya ukuyonikela khuluma nomnikelo wakho usake ekhaya. Mnikela uhambe usuphethe usizi lakho noma into ecelayo kushembe. Ushembe ukwazi ukubona usendlini, ukwazi ukubona enhlizweni, ungakhulumanga ukuthi yini oyifisayo. Manje ushembe mekwazi ukuthi angene ezingqondweni zezifundiswa kusho kanti shembe kodwa sabe sihamba sabuya umhlangano uma usuka eGoli usuya kwaSwayimani wafika ngomsombuluko, wathi sathola ucingo kuthiwa size kaSwayimani Tuesday. Anikaze namfonela baba nathi baba njengoba kade sike eGoli sicela phela uphinde ukhumbule ukuthi akafonele ubaba ufuna ubaba uthini. And futhi ubaba ziningi into adila nazo kodwa wayesakhumbula ukuthi une appointment ayenze yena nani. Tuesday masifika nathi safika sabona ukuthi kunebhizi. Wathi baba ucela sibuye Thursday. Sahamba. Masibuya Thursday. Impendulo esayithola yaba amagama amabili. Yathi igama angakanikwa. Igama angakanikwa. Iyona impendulo esayithola kubaba le. Wase kuthiwa asibhale inamba, kwakhishwa iexam pad. Kwathiwa sibhale inamba. Bese siyahamba sesiyozwa ngobaba. Sahamba. Shembe. Uthi igama ngakanikwa. Igama angakanikwa. Sikhumbule wena Nkosi ivumelano ozenzile wena wedwa. Kwavele kwahla emini. Ngoba thina sasithatha light lento esiyenzayo. Kodwa mawubheka manje ukuthi umethu babe igama ngisho ukuthi akakusiyo into encane le. Sabe siyahamba. Inhloso yethu sasifisa ukuvula mhla ka1 March. Ngoba yabona mawuqala ungena la i-rent sasikhokhile ne-deposit yakhona. I-rent yala i-35,000. Kwakumele sikhokhe i-rent ne-deposit yakhona. Sesibheka ukuthi kumele siqale ngoMarch sisebenze ngoba kumele kuhlangane imali ye-rent. Asiqalanga ngo1 March ukusebenza ngoba igama alingakafiki. Asikwazi ukuvula indawo izwi lingakasho ukuthi seningavula. Ngoba akusasiyona into yethu. Uthi igama ngakanikwa. Yes. Salinda. Salinda. Ngoba ke manje nathi sesiyaphenyinga sibona inyanga iyaphela iyasondela iyangase maphakathi nayo siloku sinokha ezulwini sinqonqoza sikhona kuthiwa nje alingakafiki. Kwathatha more than 2 weeks ukuthola igama. Kwathi ngomhla ka12 kwangena ucingo elithi sinobaba kuthiwa sisho ukuthi igama isethembeni medical center. Umyalezo nje owafika lo sinobaba kuthiwa sisho igama ukuthi ethembeni medical center. Shembe. Shuthi ingakhi lontsha ile khona ihlehla nje. Mawukhumbula kahle ukuthi
i-launch ama invitation siwabhale kangaka ngase ngagcina ngingafika yabo because nane nazi nje asikho serious but ayikho into esasingayenza cause mina nasho yokuqala nga-reserve ngazama ukuyiposition ukuthi ngizobe ngiseThekwini ngaleso sikhathi then labantu bayahlehlisa ithi labantu laba sengispenda imali engaka ngize eThekwini kodwa ngangingacunwa ngoba ngiyazi ukuthi it's a new endeavor. so ukuvula kwethu la size savula mhla ka-16 khumbula ukuthi kumele kuhlangane u-35,000 we-rent angakasetshenzwa kodwa wathi ushaya inyanga imali ye-rent esihlangene abasebenzi kwakumele ukuthi bahole abakhona la esinabo bahola bafowethu uShembe mncane ngempela ukuthi amagama esimbiza ngawo igama elidlula lonke kwakhona ukuthi uNkulunkulu abaningi oNkulunkulu abakhona manje angazi liphi igama uShembe esingamupha lona ngoba yazi uvale benginalo ngikutshela into ebenginayo ngoba nimveza kangaka uShembe ngiye ngibe novalo ukuthi shithi ni limit client base between clientele or client base or whatever you call it izogcina kube ngathi into yamaNazaretha kodwa nina nimvezile uShembe but anisokoli mfowethu abantu mangakubalela nje i-percentage noma the average yama Nazareth nabantu abangasiwona ama-Nazareth abafikayo la abangasiwona ama-Nazareth bangaphezulu compared to ama-Nazareth meaning asivalelekile noma asivalile noma asilimithi ukuthi into yama-Nazareth kuphela indawo yokuphila for bonke abantu abakhona eSouth Africa for wonke umuntu okhona la abantu bayafika and siyacela futhi abantu bangayifaki lento ngokwenkolo yithi esikholwa eNazaretha yithi amaNazaretha kodwa umsebenzi awukho umsebenzi ekuthiwa udokotela wakaShembe lo ngasona nje ngiGP nje esiza bonke abantu uDr Njilo udokotela wamazinyo osiza bonke abantu uDr Cele owamehlo osiza bonke abantu uMrs Asseguy uyisonographer esiza bonke abantu and abantu esinabo la istaff sethu bakhona abangasiwona amaNazaretha sino Mrs Asseguy ongesilona eNazaretha singathi akusiyo umuntu omnyama nje mangizwe isibongo yes Mrs Asseguy sinaye la akasilona eNazaretha our receptionist uMazulu akasilona eNazaretha because I heard nomkhuleke ethi kuzobe kubambe yena kusasa ngoba mina ngiyonyazile elinto yabo so akuyona into ekuthiwa eyamanaza kuphela siqhambisa ukuthi uShembe esimkhonzayo ukhona uNkulunkulu siphila ngaye angazi ukuthi what more I can ask for kodwa ayokuthinte konke baba wami mhlambe ke sovala ke njengomuntu mhlambe o advance because mina bengiza nje ngizothola umlando nanokuthi ke mhlambe yabo wafunda kanjani nani but usungasho ke wena ke officer mhlambe kube into ezobe take home ukuthi umuntu umebuka le video yini kumele ayithathe ahambe naye ekhaya mhlambe ususho ke nama service ena provider nani kodwa angeke ngikulimite you very educated to be guided by a photographer. My message nje mfethu engaba itake home kubantu ukuthi ungazenyezi ngoyikho uShembe unyazo lwezulu lusifundisa ukuthi bonke abantu bangabantu ingakho mawufica esontweni ufice ulayini omningi mawunikela kubantu omningi wabantu abangasiwona amaNazaretha so into oyiyo ungayifihli mawuyisayona ungakufihli ukuthi uyisayona
mawumpostoli ungakufihli ukuthi umpostoli. uNkulunkulu okuwe uyena uNkulunkulu ozokuthatha akubeke phezulu, ungakufihli into oyiyo, ungayifihli into oyiyo. Ma uyingwe ungafuni mawuphakathi kweyimpisi ukufana neyimpisi. Ma uyinazaretha iba inazaretha nje, ungazinyezi ngonyazi lwezulu, ngoba uNkulunkulu esimkhonza bafowethu akusasisona isikhathi sokuthi sizinyeze ngayo lesi. So bafowethu, la ama-services ethu esinawo ngicansi bese bechazile nabanye, got i-dentist yethu aku-Dr. Njilo. Yes, you can proceed, but bengifisa yes usubashilo at high level, then ngoba bahlulekile ukuchaza la bathi kujule kakhulu la, so bengicela ukuthi uyichaze nobani, then mase uyichaza from this room outside uze uyofika la kade uzoqala khona. Okay. Okay, so it's a medical center, right? So inhlanganisela yama-services ahlukene. Sino dental therapist wethu Mr. Joy, Mr. Njilo wakwaNjilo Dental. Bese siba no amaqaphelo Mr. Cele okudokotela wethu wamehlo okhona la oyi-optometrist yethu. Bese siba no Mrs. Asegai oyi-sonographer yethu. So i-sonographer ila senza khona ama-scan, ama-ultrasound. Mawuze kuthiwa umuntu uyokwenza i-ultrasound usuke ezokwenziwa i-sonographer. Kudidekile manje. So ultrasound kuyi-scan where sisuke sizobheka ama-organs ngaphakathi. Let's say kwi-abdomen umuntu unenkinga esibindini, i-ultrasound izokwazi ukuyobheka lapho ukuthi isibindi sinjani. Umuntu mhlawumbe oneyindlala khona lokho okwama-lipoma noma ama-lumps umuntu avele abe nawo, siyakwazi ukubheka ukuthi ibangelwe yini lo lamp le. Ma ukuthi i-lipoma izoveza ukuthi kunamafutha mhlawumbe umuntu kuzomela ngimhlinze ngemkhiphe yona, yabo. So it's a scan sabantu abakhulelwe. So umuntu okhulelwe ukuze makuthiwa uyokwenziwa i-scan ultrasound. Oh, bekumele uthi kuhlolwe ingane esesiswini kuze sizozwa nathi. So usuke ezokwenziwa i-scan leso esinaso-ke la ekhaya. Bese kuba khona-ke mina-ke engu-Dr. Mkhize oyi-GP. So i-GP udokotela nje wabantu olaphayo izifo ezahlukene, olapha abantu abadala, olapha iy'ngane ey'ncane. Ingane ey'ncane ingabe zidinga imigomo, zinomkhuhlane, konke ukugula kuqala la kumina. Makumele umuntu uthi ngimuse kuma-specialist sengiyamrefer. Bese kuba khona abadala nginabo abantu abano-chronic, abano-hypertension, abano-diabetic, abano-asthma, konke ngiyakubona la, ngiyakwelapha. Bese kuba mhlawumbe umuntu onama-minor procedure ekumele enziwe kuyena. So let's say umuntu one-lipoma, ufica umuntu la enento equmbile angazalwanga naye, angayazi ukuthi thola ukuthi mawuzothi uyaya mhlambe esibhedlela ukuthi ulayini umuntu mhlawumbe ubhukhwe uthiwa uzokhishwa lapha after 2 years or 3 years, nakhona ungasafonela. So la bantu ngibasize la, ngine-room laphaya i-procedure room, iyona room leya engihlinzela khona abantu ngibasuse lapha. Nabantu mhlawumbe abanama-keloids, ufica umuntu la endlebeni enento elengayo, eyinyama la elengayo endlebeni, ama-keloids lawo. Mhlawumbe umuntu wayegqobhozile kwase kuwukuthi une-excessive collagen-ke kucwale la, bese umfica enenyama. Ngiyazisusa zonke leyo nyama. Abantu bangabheka nasepagini lethu lami nje eku-Dr. SG Mkhize eThembeni and Phinda, nizofica lapho izinto niyakwazi ukuzibona. Bese ngiba kulaba abathanda-ke ubuhle nginawo ama-glow drip. Glow drip ahlukeneke ama-drip enginayo. Glow drip, energy drip, i-detox nginayo. Bese kufuthi ngiphinde ngisize njengongishilo abantu besifazane abo-pap smear,
abo family planning abanenkinga mhlawumbe yongayitholi-ke iy'ngane nani umuntu uzofika sikwazi ukucheck-a yonke into ukuthi why umuntu engayitholi ingane makumele simuse eminyangweni ethile la ezizala khona konke lokho siyakwenza and then bese kuba ukuthi mhlawumbe umuntu uzodinga ukwenzelwa iy'ncwadi angidayisi ngey'ncwadi abantu please masikunothi angidayisi ngayo umuntu ngiyambona ogulayo ngimbona makumele isikhona isidingo sokuthi ngimbhuke off emsebenzini I do kulaba abenza ama-license nani umuntu lo ama-PDP uzodinga la kumina ukuthi ngimgcwalisele izinto zakhe noma umuntu ozoya ukuyosebenza phesheya kumele enzwe ama-medical test and medical assessment uzafika la ngibenzele khona umuntu ezohamba ayosebenza phesheya so your services are recognized even yes. At that level. Yes. Angani ngafunda phesheya nami. Sure. So my degree it's international. So you're an international doctor. Yeah, boy. Are you sure? Are you sure? Cha sengizobaleka ngiyabona sebeyakufuna nasekhaya. Ngizwa kweentanda manje it's something off topic kancane kubhekwe entanda kubhekwe kuJuly yabo ngizokhuluma ngama glow drip nani so ungathola ama clients nje lapha so what is a glow drip because abantu bayafuna nje ukuslayer sebeshutha kondawo enkulu sebebuye entanda kodwa sebethola i glow drip so i glow drip it's vitamins asuke ezofaka umuntu kakhulu alekelela isikhumba so masithi glow from within so it's vitamins engikwazi ukuthi ngafakwe kusuke mhlawumbe umuntu odinga i-vitamin C dinga i-collagen ezodinga the vitamin B the glutathione so izinto ama-vitamins ahlukene so kuma-vitamins esiwadlayo kusuke kumele absorbe that whole process kanti lawa they go straight egazini and then alekelele isikhumba ey'ntweni esiyigcobayo uma ubheka khona u-vitamin C yabo so izinto le ezidingwa isikhumba but then lokho kuba kwi-surface level ngoba siyagcoba masikudla kumele kudigesteke kwenze and it's a whole process sometimes gcina sekufladeka out of the so with IV drips it's fasten the process ukuthi ikwazi ukuthi ubone umphumela ngokusheshsha uglow ngicanzi nawe usuyayisebenzisa so yeah okay so shosho uma ngafaka le glow drip nje uyakhetha umuntu straight ngoJuly nje uzokhetha ufake glow drip mhlawumbe la kumele ngikhethe nje ngoJuly so yeah mfethu abantu babuya ngoba imphumela bayibona they recommend abantu because imphumela bayibona so nabantu abanenkinga yesikhumba umuntu ekeze nje simbone glow drip akuyona mhlawumbe eyokulapha ukugula okusesikhumbeni right akuyona eyokulapha ukugula okusesikhumbeni uma unenkinga yesikhumba kumele sikubheke sikunike nokunye glow drip ekwenza isikhumba sibe healthy nje nawo umuntu ube ne-energy hayi siyabonga cha sengizidle sonke isikhathi sakho namhlanje ngiyabonga baba ninjani Siyaphila njani ba? hayi sikhona cha ngiyezwa kuthiwa usebenza ngokuclean abantu nganoma amazinyo noma ngisho kahle Yes la ekhaya sisebenza ngamazinyo yonke nje into ehlanganisele namazinyo ukuwacleana ukuwakhipha ukuwagcwalisa and to replace so konke lokho kwamazinyo nje sisebenza ngapha la ekhaya I see but ngizwe engathi igama lonyazi liphezulu la ekhaya so ulo muntu othi ngonyazi ngiqualifyile noma khona okuphethe mhlambe No, yes, we do have qualifications. We are qualified to do this. I see. Ngaphezulu
kho konke ke lokho siyamaNazaretha. So unyazi vele ke it's a very big part of us. I see. So ngicela ke u-elaborate ekuthenini what was your experience kade kuze kufika igama njengoba kuzofika namhlanje, but ngizwile uDr Mkhize ethinta igama lala ukuthi kwakulona nje igama elehle ezulwini. So please yabo uzama ukuthi u-add kulapho ke from your yabo perspective ngoba naye bechaza from his perspective. Ngiyabonga. Cha, ngoba sebechazile nje bafowethu Dr Mkhize saba nenhlanhla kakhulu ukuthi la ekhaya sithole igama elisuka kubaba uqobo lwakhe wayesethi le ndawo iThembeni Medical Center. I see. So kusho ukuthini ukuthi sethembeni from your understanding makuthiwa kusethembeni ukunikezana wena ke njengomuntu osebenza la ekhaya? In relation to umsebenzi esiwenzayo, so kwalona igama elithi ethembeni it gives hope ngokwami. So relate kakhulu ngomsebenzi esiwenzayo la ekhaya. Listen ethi usungasho ke mhlawumbe ucabanga ukuthi kusalile, I won't ask any question. Mhlawumbe umuntu obuka le video ongafisa ayithathe asale nayo because mina bengibuza kade kusuka kumina, but now unako mhlawumbe unako ekhanda ukuthi ayisephelile baba. sekuphelile. Siyabonga. Thank you. Baba njani? Ngiyaphila njani? Sikhona. Cha, sifika ethembeni kuhle. So ngizwa udokotela ethi you had a huge role oyidlalile la ekutheni kube kuhle kangaka lapha ethembeni. So ungasichazela ukuthi yiphi wena indima oyidlalile, and given ukuthi le ndawo obuyilungisa inegama elisuka onyazini, so nje angibonge bhuti. Kunjengoba eshilo nje udokotela, igama uSiyanda Mkhize, inkampani yethu ubuhle busanda project. Njengoba ubona nje yonke lama renovations awenziwe la, from i-partition, i-painting, i-carpentry, plumbing, electricity, yenziwe yithina. shame. Njengoba kunjena nje, I think ubakhomisile vele abantu yonke le ndawo. Umphumela nje wayo wenziwe yithina from scratch. So if they wanna contact you, how will they reach out to you? Because angifisi ukuthi ngithi abaxhumane noMkhize because uMkhize naye unama clients akhe. So sinayo website, yes. It's www.ubuhlebusanda.co.za, noma usithola ku Facebook @ubuhlebusanda, even kwi Instagram sinayo page @ubuhlebusanda, or ungangifonela ku 065 937 8948. Even TikTok sikhona. Igama le page. Ubuhlebusanda. Okay. Yebo. Okusalayo akushiyayo Yes. ukuthi nokutholwa kwale ndawo le kwatholwa inkampani yankosikazi wakhe Yebo. oyi-agent. So even ukutholwa kwale ndawo le sakutholelwa unkosikazi kamfowethu, right? Yeah. So leyo nje Angimele ngiyishiye kusuka nje ngempela. ekuqaleni ukuthola kwendawo wayesifunela ngashaya ikhona ngaphela ukuthi ngicela abasisize ngendawo babese bantanta itheko lonke basitholele Sayithola le ndawo. so ukuyilungisa konke kwakuyibona. Wow. Yeah. So kusho ukuthi nje mu plana nje ukuqala nje something mexhumane nawe nje you are the person. Uqedile. Hayi uqedile wozembo. And why ngoba ngicathi bakhona abafarish service ithi ayifane, but you opted to support omunye umuntu othi akabe angifuni ukufaka indaba ye-race but uyangithola ukuthi ngithini. So yini ay-influencer lokho? Mfowethu masikhula impumelelo yethu thina abantu abamnyama akekho omunye umuntu oyokwenza ukuthi sikhule ngaphambi kokuthi sisupportane sodwa. Ubhuti uMkhize uyiNazaretha, meaning yonke into esifisayo esontweni ikhona. So mawufuna into ikhona khona la ngaphakathi. So inhloso kwawukuthi sikwazi ukukhuphula omunye umuntu omnyama, and iservice yakhe i-right. We are happy asikaze sicomplain ngalotho. Siyabonga. Ayilisenethi siyabonga. Akubonga thina bhuti.
Let's